Nina bendloveni amandla sanamukela kwindaba zethu ze-1KZNTVN ifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ukucishwa kukagesi kuzuzise amanye amabhizinisi. Kwethulwe Olwezokuphepha ngesamaholide. Indida kudlwengulwa owesifazane eyitokisini. Ukucishwa kukagesi ngenhloso yokuwonga phecelezi load shedding ngolwasemzini kuzuse inkampani eziningi ezithengisa injini kanye nogesi welanga njengoba zithi bayanda abantu abafika kuzona bezothenga lemkhiqizo. Ukuhamba kagesi kulele kufinyelele kwisigaba ke-6 njengamanje kanti kushaya kwezwela kosomabhizinisi kanye nakwizakhamezi zonkana. Wenkampani ethengisa injini ezinzeke eMgungundlovu iBundu Power uthi kwasebenzelile ukuhamba kukagesi. Ucimicimi wagesi uze nokuhle kwesomabhizinisi abadayisa ngama-generator njengoba ukuthengwa kwawo kukhuphukile. Inkampani ephehla ugesi we-Eskom imemezele isigaba sesithupha sokugcina kwagesi. Kanti inkampani edayisa ngama-generator iBundu Power ithe konke kuhamba kahle ebhizinisini. With the products we sell, we've been very fortunate and it's increased our sales incredibly due to the demand. There's a lot of other suppliers too, and there seems to be a stock issue. We're getting stocks and then they're getting sold so quickly, and it's the same with other suppliers as well. And a lot of the stuff is imported. So, we're relying on imports to arrive in time, and it's a huge demand. This is going to be the future, as I say, we don't know for how long, but that's the unknown is the scary part. Owenkampani eheha izivakashi uNkanyiso Ndlovu uthe ucimicimi wagesi uyalidla iphakethe. Safetha nzima ngoba manje sinyusa ama cost kuthina ngoba manje mesinga generator naye idunga umoya idinga petrol ama price anyuka futhi nawo njalo. So manje i price of petrol ukuduma generator cost athina. So nje yasilimaza ngalapho so manje ithatha yanciphisa nje ama profits ethu as a company. Because nathi zama ukuvula push sibe open, then ama cost generator njalo every 4 hours or 2 hours bona masilimaza kakhulu. Kuphinde kwaxwayiswa abantu ngobungozi uma befaka i-generator. It's very important for the clients especially to make sure when they're having an installation done, whether it's a generator or solar, that is by a qualified electrician and they issue a certificate of compliance. There have been stories out there of buildings, houses catching alight with inferior installations. So one has to be careful who you use to do the installation. uNdlovu ubuye waveza ubuhle bokuhamba kwagesi. Kube kubi futhi. Ukuhle kwakhona kusilethela amanye ama customer. Because khona abantu bebenqenje ukuhlala endlini ngonagesi. Uhlala 2 hours ngonagesi, abanqamu uzayi, ngome phume mhlambe umuntu adlile. Sifuna ukudla sikhona ama generator. I-kitchen isebenza noma inini. So nalokho buyisa yonke ngathi inhleke kancane nge-load shedding. Into eseyicela thina kumasipala i-support. Bewazi nathi usiza njengama small business mhlambe mekushawa load shedding besixolele mhlambe kancane thina noma beyishaye ikhathi sesivalile hayi ikhathi zokusebenza. Kanti owenhlangano yezokuvakasha eMsunduzi uLwazi Intsele uthe ukuhamba kwagesi kuyophazamisa umkhakha wezokuvakasha. Njengoba nasi capital cities, there's a lot of government business taking place throughout Pietermaritzburg. So ukufika kwe-load shedding kuyawuphazamisa kakhulu umsebenzi. Kepha-ke kuyasijabulisa kakhulu ngoba njengoba sekuyisona isikhathi lesokujabula i-festive season ukuthi ama-visitor abuyile. Abantu bakuthwakasela kakhulu kuba sePietermaritzburg, but amabhizinisi angilishi iqiniso. Mkhulu kumsebenzi okusamele wenziwe ukubuyisa i-investor confidence in our city and also ukubuyisa ukusebenza kahle kukagesi ngoba lokho kuzonyusa amathuba emisebenzi kuphinde kwandise nemboni yezokuvakasha ngoba sikhuluma njengamanje sibheke zonke indawo ezikhona la ePietermaritzburg kusukela koMbali Smero uvula indlela istud nazo zonke indawo ukuthi zikhule phela ngezokuvakasha ngoba it cannot just be a development of indawo lezi zabelungu kuphela but kubalekile ukuthi si transform industry. Izindabeni ze-1KZNTV ngu Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu.
Ngqongqoshe womnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka kanye nabemboni ezokuthutha ngamatekisi Santaco bethula uhlelo okuhloswe ngalo ukunciphisa ingozi emgwaqeni kusukela ngalesikhathi samaholide okuphela konyaka kuya phambili. Khuluma ngesikhathi kwethula lolu hlelo ngqongqoshe lomnyango uveza ukuthi akangabazi ukuthi lokhu kuzobambela ukukhulu iqhaza emzamweni yabo yokulwa nehlava seyingozi eholela ekudluleni emhlabeni kwabantu abaningi. Kudluliselwe ngokusemthethweni imoto ezili-10 embonini yezokuthutha ngamatekisi esifundazweni ngenhloso yokulekelela uqhuba umsebenzi owenziwa ihlokomela egqugquzela ukuphepha emgwaqeni kanye nasohlakeni lwalemboni olulwisana nodlame ngaphakathi embonini. Sizo donate imoto ezo10 esizineza eSantaco ukuze bezoqhubeka babheke ukuthi kuba khona ukuphepha emgwaqeni, but futhi nothi kona kuphela enye ezinye zemoto zizosiza kakhulu uma kudilwa neconflict kwimboni ezokuthutha ukwazi ematekisini. Ingakho kufanele sibanikeze eSantaco isupport ngoba bayasiza kakhulu ukuthi kwehlise udlame KwaZulu-Natal. Njengoba sekuyisikhathi samaholide, abeyinhlakazi ezokuphepha baphuma enxa zonke ukuhlola ke imoto esemgwaqweni ukuthi ke ngakube zikulungele yini. Ngaphambi kokudluliselwa kwalezi imoto kubanjwe isivimba umgwaqo nalapho ke kutholakala iningi lamatekisi linokwengeza abagibeli okufana ke namabhakede kanye ke namakesi, abashayeli abangenazo imvume zokuthola abagibeli, amathayi angekho esimeni kanye ke nezimvume engekho esimeni nokunye ke okuningi. Abagibeli bakhombise ukulithakasela lolu hlelo. Ngasho nje ukuthi maluju bakwethu sokwenzekile kubambekile kodwa manje besiphuthuma imoto sisilindisa isikhathi eside lapha imoto zeswelekele eziyangapha. Isimo engempela phela kusadlala isimo sikazabalaza bicycle abantu kuyazatshalazwa isimo suke siphuthuma uthola ukuthi kuyaxenyeka ke manje. So kufanele ukuthi kupintshiswane kwesinye isikhathi. Bazi ukuthi kanjani amatekisi siyagibela nje. Balungisa imoto zabo ukuze konke kuphephe emgaqweni. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sifundazwe sisagubuzelwe yifu elimnyama leyingozi zomgwaqo ezibandakanya amaloli, kanti abomnyango baveze ukuthi sehlile isibalo samatekisi abandakanyeka engozini nokukhombisa ke ukuthi yiwo asuke esephutheni. Usihlalo walemboni uthi yize bekuthokozela lokhu banxusa abanikazi bamatekisi kanye nabashayeli ukuba baqhubeke nokucophelela. Again siyaqhubuzela ukuthi kubanikazi bamatekisi abenze sure ukuthi imoto abazinikeza driver izimoto ezisesimweni somgwaqo, abenze sure ukuthi imoto zinamathayi, benze sure ukuthi imoto zinama brakes, benze sure ukuthi imoto ngayo yonke into isesimweni somgwaqo. Bese bephinda ke besilekelela futhi ekuthenini abayeke ukunikeza driver abangenazo izincwadi zokushayela. Uma sesikhuluma no driver sicela ukuthi uma usinikeziweke imoto esesimweni somgwaqo sicela ukuthi wenze sure ukuthi you don't drink and drive, you don't speed, you don't overload imoto. Sibacele ukuthi driver siya kumaholide njengamanje sicela ukuthi basiphathele kahle ama-passenger, uma bezizwa ukuthi bakhathele sicela ukuthi baphumulo. Asenzeni sure ukuthi kulonyaka asifisi ukubona kuba khona itekisi ekuthiwa lenze isiphihli sengozi. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Kushaqisa abaningi ukuzwakala keindaba zowesifazane okubika ukuthi udlwengulwe ngesikhathi egcina esitokisini estation samaphoyisa eMountain Rise eMgungundlovu. Ngokusho kwekhansela le-DA lona wesifazane ongokudabuka ezweni laseZimbabwe kusola ukuthi udlwengulwe yiphoyisa ngemuva kokuvalelwa. Leli ikhansela uNomathemba Phungulu uthe abayizwa ke ukuthi iphoyisa limisiwe emsebenzini, uthi bafuna lixoshiwe liphucwe nesitifiketi bese libhekana ngqo nengalo yomthetho. Njengoba elakuleli liphethe umkhankaso wesihlava sodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, kuqubuke umbiko yowesifazane odlengule esesitokisini samaphoyisa esiteshini samaphoyisa eMountain Rise. IDA eMsunduze ibambe umbhekisho ngaphandle kwalesiteshi kanti ikhansela uNomathemba Phungula uyachaza. Sizwe kuthiwa umama lo nomuntu wesifazane lo onukubeziwe ubeboshiwe ngaphakathi elekhonjane esitokisini ngamacala ekuthiwa awokweba. Ukuthi kusho ukuthi ebusuku ke ufikile lo mlisa wafika wambamba wangena la ekeboshelwe khona ngabo 10 walala naye ngokungekho emthethweni. Lo mama bese phuma ke
elibika udaba ngakusasa kuthiwa ahambile kamaphoyisa enza lokho kufanelekile aya esibhedlela kohlola ulibofunza ukuthi ngempela lento akathi yenzakalile kuthiwa ngempela kuthola ukuthi yenzakalile. Uphungula uthe bafuna iphoyisa elisolwayo kulesigameko lijeziswe futhi lingaphinde libuyiswe emsebenzini. Sifike sathola la umphathi station wasamukela kahle wayesesichazela ukuthi umsolo asebemsusile la estation ngecala lakhe lelakuthiwa ulenzile basa investigate okuwukuthi ke njengamanje akekho la station kodwa thina njenge DA into ebisikhiphile ukuthi sizela ukuthi umuntu wesifazane ngenkathi eboshiwe besilindele ukuthi uzoba sendaweni ephephile umphakathi wonke uhlala ulindele ukuthi uma usendaweni namaphoyisa uphephile kodwa mase sizokuthuhle udlwengiliwe kube yenye izinto ezisiphazamise kakhulu sase siphuma ke siza la sazofuna sizoletha memorandum sifuna ukuthi basicacisele ukuthi kwenzakalani basitshenile ukuthi umisiwe icala liya lokho nje liya investigatewa kanye nakho ukuthi uma ngabe umuntu enza icala elifana naleli akufanele ngempela aphinda abuyele ukuthi azosebenza la ilokho esikugcinzelile ukuthi akho department efuna ukuthi imthathe noma ilokho njani police station afuna ayiswe kuyona uma ukuthi leli cala kuthiwa ulenzile phakathi kwememorandum yethu besibhalile futhi nokuthi sibhalele uIPD ngoba sifuna ukuthi asheshise investigate lento ukuze ingazophinda yenzeke just now bekulokho njani 16 days activism against women and children abuse bese sithola into efana nale chaza ukuthi ngempela sabantu besifazane asoze sizwa siphephile uma ungakwazi ukuphepha ungaphakathi esitokisini samaphoyisa kunamaphoyisa amaningi endaweni. Lona wesifazane uyisulu kulolu daba kubikwa ukuthi ungokudabuka ezweni laseZimbabwe kanti uphungula uthe bazoqinisekisa ukuthi umthetho udlala indima yawo. Jwayelekile ke makuyicala elithinta abomthetho kuthiwa hayi livele laphelela sokwenza isiqiniseko sokuthi alipheleli ngoba sifuna ukwazi ukuthi ekugcineni lo muntu owenze lento uyaboshwa ngoba usazokwenza komunye futhi indlela ke akenza ngayo ukhombisa ukuthi mhlambe ngiyenze ukuthi akuyona victim yokuqala kade wekwenza kuphela labanye besaba ukubika ngoba iphoyisa. Okhulumeli iPD uLizzy Saping uthe baphezulu kophenyo ezindabeni izi1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele itoro mbukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukeleni nabesilo nazi indaba kwizona ezihamba phambili namuhla. Ukucishwa kukagesi kuzuzise amanye amabhizinisi. Kwethulwe Olwezokuphepha ngesamaholide. Indida kudlwengulwa owesifazane eyitokisini. Likhulu iqhaza elibanjwe kuNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi ekutheni isilo uMisuzulu kaZulu ithini agcine kehlale ngokuphelele esihlalweni sokuhola kwesizwe samaZulu. Imbabazana emahaqa iyona bilokhu iphambili ekhaleni lempi yongena kwesilo kulesihlalo kulandela ukwebuza kaMdlokombane nomntana enkosi kaDlamini. Nakuba kube nokwehlukana ke phakathi eNdlunkulu kaZulu ngokuhlala kwesilo uMisuzulu esihlalweni kodwa konke lokho sekungumlando manje. Ake sibheke nje kafushane iqhaza lomntwana kwaphinda angene kulona lonke lolu hambo. Namuhla sithi ake sijeqeze emuva sibheke iqhaza elibanjwe uNdunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi ekutheni isilo uMisuzulu kaZulu thina agcine egcotshiwe njengesilo. Nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi ndaba kawulalela umuntu omemezayo sengathi uyakhala ukhala isililo uthi yigula likaJama yebo lichithekile ichithwe engcwele endala engiyakethi kwamalandela unesibindi uButhelezi okukhuthazela umntandaba bemthuka bemcokofula bethuke umbusa ke kuba Nkosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho engiyakethi kwamalandela usodidase inkonyane encane kaNdaba edidimbala umphikeleli wensizwa ubephikelela amadoda kwaZulu esephelelwe ngamandla umaphokophela obengayinsizwa esilikilikana engabende bezingwe yebona bezingonyama ogijima ngandlelande engaluvivi ekudadwabo nonhlanhla nani Mandebele seniyoguka ntenile enikena bonisilo yebo sikaNdaba ohlamba izandla amakhanda amadoda bathi wona umhlabela kuye kwagcwala izifunda esinye ngesomkhuze Kwahlwa emini kwisizwe sikaZulu mhla zi12 kwinyanga uNdasa ngonyaka ka2021 nokusuku kwakhotha mangalo esilo samabandla uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. uNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi uyena owabikela isizwe izindaba ezibhlungu ngokukhothama kwaBhejane ephuma esiqiwini kade bemvalele. Ngokukhulu ukudabuka mfisa ukumemezela indaba ebuhlungu yokuthi isilo samabandla inkosi yohlanga yamaZulu ngonyama
Ukucishwa kaSolomon kaDinizulu kacetshwayo kaMpande ushonile ekuseni. Kwakukhona amathemba ukuthi kuzoba ngcono kodwa kwasekuguquka nangoba ngisho umhlonishwa ngaphandle kaProfessor Nyamande umhlonishwa uDokotela Mkhize uqobo lwakhe ushayile kaningi engena iqobo lwakhe egumbini. Enza konke sibonga kakhulu konke akwenzileyo uKhabazele, sibonga konke akwenzileyo uProfessor Nyamande kanye ne-team yodokotela abama-20 benze konke okusemandleni ukuthi bazame ukuvikela impilo yesintu. Ngakho Zulu, indlu kaZulu iyanikhalela nani ngoba inkosi yenu le. Kodwa-ke intando kaNkulunkulu isibingeke siyiphikise. Ngakho egameni lendlunkulu Ndlovukazi uMazungu unina weSilo kanye nendlunkulu omkaNkosi bonke kanye ney'ngane zonke zeSilo nabantwana bonke basendlunkulu, ngiyafisa ukubonga isizwe ngokusisekela ngaso sonke isikhathi esibuhlungu kanje nokusikhalela isizwe inkosi yaso. Imbabazane emahaqa iqhubekile nokuma eqinisweni kokuthi ngabe ubani ozothatha isihlalo sobukhosi njengoba bekunamanye amagama bevela ngabagaqele lesihlalo kubantwana abasendlunkulu. UShenga kazange ashintshe ekutheni lo ufanelwe lesi sikhundla isilo uMisuzulu kaZwelithini. Kube nemhlangano eminingi nalapho uShenge beveza khona amaqiniso nokuthi kungani isilo uMisuzulu kaZwelithini kuyena okumele ahole isizwe samaZulu. Kuthe ngenyanga kaNtulikazi isilo uMisuzulu kaZwelithini sethula inkulumo yaso yokuqala siyibhekise ezweni nalapho ayikhuza khona udlame lokubulawa kwabantu abamnyama isizwe samaNdiya ePhoenix ngesikhathi sesibhelu zokutatshwa kwesitolo. Nina besilo lokhu esikubonayo phakathi kwamaZulu namaNdiya isicelo ukuthi makuphele. Isizwe samaNdiya ngaphandle kweNdiya la kusezweni laseNdiya khona ekuyisona esikhulu ngisho ngokwesibili ekulandeleni India amaNdiya alapha eThekwini. Ngakho-ke nina besilo sihlezi iminyaka eminingi ngokuthula nesizwe samaNdiya futhi singabaholi bayafika futhi nabase-India kithina bethi siyabonga nina besilo ukuthi nihlezi nabahlobo bethu abangamaNdiya nihlezi ngokuthula. Ngakho-ke ngithi asizwelane kulokho ngoba isithombe nosekwenzeka kwamina ngizizwa ngithuthumela uma ngibona lokho okwenzekayo. Ngiyathokoza nina besilo. My brothers and sisters, a request asking us, with what's happening between the Zulus and the Indians, that it with immediate effect it must come to an end. Our Indian brothers, our closest neighbors, and we have the second biggest population of Indians in KwaZulu-Natal outside of India. Inkosi kwaphinda ngena izange ihlale phansi kuze kube kugcinwa wonke amasiko afanele ukubekwa kanye ukugcotshwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini ngokusemthethweni. Eminye imicimbi emikhulu yosiko yileyo yokungena esibayeni nokuyiwona ukubeka inkosi. Ngenyanga kaNdasa kulonyaka uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukhipha istatement evuma isilo uMisuzulu kaZwelithini njengenkosi yamaZulu.
Imbabazane emahaqa izange ibambezele kodwa ihlanganisa ikomiti okuyilona belizohlela umcimbi okugcotshwa kwesilo. Manje endlunkulu izoba nekomiti yokuhlela. Ngakho akukho engakusho ngaphandle kwalokho ukuthi kufanele bekhona ikomiti ezokhishwa indlunkulu ezohlela manje ukuthi ngoba ilanga likaphumi phela ilanga ukuthi ulungele lelo langa lokugcotshwa noma lokunikezwa kwesilo lezoncwadi zikaMengameli. Ngosuku longena esibayeni kwesilo uMisuzulu kaZwelithini kwabe sekumenyezelwa nosuku olukhulu lokunikezelwa kwesitifiketi sobukhosi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa okwamenyezelwa umhlazi ngama-29 kuMfumfu. Ngalolu suku enkundleni Moses Mabhida uZulu waphuma komningi bakhe ngalolu suku evunule ukuzozibonela ngokwakhe kuqopheka umlando. Izihambele ezahlukene beziyingxenye lomcimbi okugcotshwa kwesilo njengoba bekhona nezinye isisuka kwamanye amazwe. Umuntu uyayinceba ukuthi ngempela uhlezi esisalweni impela sakho lapho. Sengathi uyaphupha, umuntu ngathi uyaphupha. Ngalezwe yadumisa. Sibonga hlangalwazi lokwenziwe ngabafundisi. Sibonga Ndosi nomsebenzi owenzileyo Magaye. Ungqongqoshe wethu ngakho konke. Thokoza kakhulu. Ngoba ishe inkonyane yawukhitha umuntu inkonyane izolo. Isebonakala izolo. Kodwa hlangalwazi umdlengombani ukhona simboni kuphela ula ukhona umdlengombani. Hlangalwazi ukuchithile hlangalwazi. Sekonakala hlangalwazi. Siyadumisa hlangalomhlabathi. Sibonga onke amagama nabekwe ngongqongqoshe siyabonga ayiziluleko. Sibonga namagama kaNkosi Ndlovukazi eyobekileyo. Sibonga nobakhona kwendlunkulu silo onyoko. Phela laba bantu baseyimishi bethi umama wakhe unyoko onyoko. uShenge.Kwethulwe inkulumo yakhe ngalolu suku ezwakalisa injabulo ngokugcotshwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini. Kanjalo nesilo sethula inkulumo yaso siyibhekise esizweni sizwakalisa injabulo yaso ngokuthi ekugcineni sikwazile ukuhlala ehlalweni. Ubumqoka balolu suku lesincenga maZulu uba silikhumbulele lo hambo. Ngakho okokuqala sikhumbula umsunguli wesizwe sakithi inkosi uShaka senza ngakhona ongena esikhundleni ngo-1816. Ekubuseni kwakhe iminyaka eyi-12 isilo uShaka sabumba izizwe ezihlakazileyo zabenguni ezazi kanje ziyimeme ziyimakhosikhosi zonke. Wajulisa umklamo wesikompilo owakhele ukuhlala ukhona. Umfowabo inkosi uDingane kasenza ngakhona wangena esikhundleni ngonyaka 1828. Ngesikhathi sokubusa kwakhe wazama ukuvikela amafa esizwe sakithi kubahlaseli. Naye wabusa iminyaka eyi-12 kuphela. Ngonyaka 1840 umfowabo umntwana uMpande kasenza ngakhona wangena esihlalweni. Inkosi uMpande yabusa iminyaka engama-32. Ngokukhuthaza ingxoxo zokubonisana wadambisa ukuhilizisana phakathi kwamaBhunu namaNgesi nathi okwadala isimo sokuthula noma kwadala ukunceleka kwezwe lengonyama yiwo amaBhunu kanye namaNgesi. Namhlanje nje bantu abampisholo kulelizwe sihlezi ku-13% wezwe lethu. U-87% awukho ezandleni zethu. Inkosi uCetshwayo kaMpande yagcotshwa ngo-1872. Ukhokho wamnyama kaNgqengelele wakhulisa iy'ngane zenkosi uMpande kwaNodwengu. Kungakho inkosi uCetshwayo yambeka esikhundleni sobundunankulu okwamenza waba ngumdidiyeli wamabutho onke silo ngempi yamaNgisi noZulu ngo-18
79. Umlando hlangalwezwe inkosi yamaswati namakhosi onke nazonke ihambeni ukhumbula ukunqoba kwenkosi njengoba eshilo umengameli wethu. Upon my entrance into the kraal on the 20th of August at Kwakhangela Mankengane 2022, I promised to work for you. I uttered those words with confidence, knowing that I have full support and that this journey I walk not on alone, but I walk this journey with you and the rest of the world. It is my daily prayer that I be a catalyst and development of the Zulu, South Africa, and the whole of United Africa. I believe that this will be possible if we work together in our time. I am well aware that our history is incomplete, that of the Isingoni and other nations of Africa, it is incomplete without the history of Indians, the English, the Afrikaner, and all the other races in South Africa and Africa as a whole. UNdunankulu kaZulu umile eqinisweni nakuba bekunezihibe kanjalo nesingqinamba endleleni kodwa kazange aphele amandla njengoba namuhla uZulu enenkosi ehlele esihlalweni ngokusemthethweni. Dombiko uhlanganiswe waphinde waqoqwa uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sithi shelele itolo futhi mbukele siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili. Ukucishwa kukagesi kuzuzise amanye amabhizinisi. Kwethulwe Olwezokuphepha ngesamaholide. Indida kudlwengulwa owesifazane eyitokisini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Ezimakethe zivala iranda kuleli bizo 17.12 cents kuyidola laseMelika kanti belungu 20.99 cents kupondo waseBrithani lingu 18.12 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona zivaliwe emakethe $1,797.36 cents ounce kuthi intengo yayo longahluziwe yona ibingu $76.15 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu wempofana eKaizer Chiefs uKhamabhile ngathodaba ezweni laseZimbabwe kacaci ngekusasa lakhe lezi inkunzi zaseSoweto njengoba inkontileka yakhe kulindele ukuba kuyiphele ngenyanga kaNhlangulana. Kuvela ukuthi nenqwaba yamaqembu agaqelelo umdlalo uma ingxoxo zakhe namakhosi zingahambi kahle. UBhilathi kujoyina iChiefs ngonyaka ka2018 esuka kuyimbanga eMamelodi Sundowns kanti kusukela ke joyineka impofana lo mkhandli ubuka izinto zingamahambeli kahle. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Ake nina bakaqambela inkomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangane zingake besiyiphethe namuhla kuze kube ngokuzayo.